Ivenda isigodi kodwa sisempumalanga the place of the rising sun. Mina ke ngupastor ngisihlela noma lapho indabuko. Ngiyathemba uyamazi ke njengamanje ngoba sike sikhuluma naye before sibheka nje udaba olingakusiza olwamanzi. Namhlanje sibheka la udaba labantu abashadayo, abantu asebaphila bese abase akuma relationship abafuna ukuthatha relationship bahamba kahle. Mkhulu khamba la. Ay khamba kahle pastor. Sibonga nethuba ukuthi sizokhuluma ngezothando. Ubani ongalithanda uthando ngoba sonke siyalithanda uthando. Uyabingelela kuMagawula egijima. Ekhehla ke la hambe lahlupheka lahlala entabeni. Ngifuna la sibheja afushane yabo. Kuyenzeka kunabantu abazoshada njengamanje. Ikhona into oningakwazi ukuthi nibalekele ngayo. Abantu abafuna ukuthi nje ayi thina sihlela ukushada sifuna ukuthi senze ukuthi umshado wethu ungaphazamiseki. Ikhona into basiza ngazo abantu abanjalo. Yebo pastor, kukhona izinto esiyisebenzise kubantu abanjalo. Ukuba Isikhonkwane ke sothando. Ukuthi noma ngabe sekuyisimo esikanjani labantu bangahlukani. Kodwa kubalekile futhi nokuthi siphinde sikuveze lokho ukuthi uma ngabe lo mshado kuumshado oqondile wabantu abadala, sizothi masisebenzisa lezi impande lo mshado uhlale ume kanjalo uvikeleke. Kodwa makwabe ile mshado entshontshiwe seyigcwele manje, umuntu angene vele emshadweni ngendlela errong angaphiwa ngabantu abadala. Ngalezi impande zizosebenza kodwa bese sihamba ziyakhathala ngoba into engatholanga isibusiso kubantu abadala. Umshado ontshontshiwe ngonjani? Ilo muntu othusebenzise umuthi ukudonsa lo muntu loyo ukuthi eze kuye. Kunjalo pastor. Ilo muntu osebenzisa umuthi ukuze athandwe ilo muntu azayongena emshadweni. Mhlambe azagudluze umama wekhaya wayekade ekhethwe abantu abadala ngoba kufuna ukungena yena. Bese kuba inkinga ke lapho. Sasebenza lezi impande kodwa kwethu utshana. Emva kwaloko kuyaliwa. So le Isikhonkwane sothando lesenyabanika labantu ngaphambi kokuthi beshade ukwenza ukuthi umshado wabo uqine noma nibanika ngemuva ukuthi beshade. Mina pastor ngeke ngithi kuye kulungile kakhulu ukuthi ngalesikhathi sebelungiselela amalungiselelo omshado. Ngoba phela nangalesikhathi sekulungiselela amalungiselelo omshado kunezimfamona ezibe khona. Manje siyazama ukuthi bese siyabavikela at the same time futhi sibe siqinisa ke sifaka lesikhonkwane. So mina njengami ngiyasijolela nje nentombi engiyithandayo, anginamali yokulobola noma yokushada kodwa ngiyayithanda le ntombi. Ngingasithatha Isikhonkwane sothando. Cha pastor angivumi. Angivumi ngoba what if lo mntwana wabantu loya akusiyo lo mnikwe abantu abadala. Or mhlambe naye awukhethelwanga yena. Nizohamba bese niyahlukana bese niyaxabana lapha. Yila kugcina kaba sekuba khona nama abuse lapho. Sekuyaliwa endlini sekuyashawana because lento ayikho natural. So abantu mabezofuna Isikhonkwane sothando, ikuphi okwenzayo uqinisekisa ukuthi labantu abasithanda Isikhonkwane sothando uma ngulento abayibusisiwe edalweni uyabahlolela kuqala? Yebo mkhulu sesibahlolele futhi ke kufanele bafike bobabili uma bezothola lesikhonkwane sothando. Bafike bobabili sibachazela ukuthi siyabaqinisa ngalezi izathu kanje. Kube into yokuvumelana bayazi bobabili kungabi into esiyenza ngemuva. So lesikhonkwane sothando sibabamba bobabili akubanzi umuntu oyedwa. Kunjalo pastor. So lesikhonkwane sothando lesi kusetshwa amagqolo noma kufakwe kunezilwane phakathi. Ayikho into engamafushane izilwane nezithile noma isima kanjani? Pastor kakhulu kuhamaqolo abakhona setshenziswayo kakhulu ke abese futhi ke nawo ke ahambe ke angeniswe emzimbeni ke walabo bantu ngoba lento yebo fanele iphile ngaphakathi. Kahle labantu bobabili bayagcatshwa ngento eyodwa ngoba siyabahlanganisa labantu. Sinendlela ke mhlawumbe ngengisa eda kakhulu kuyo kodwa nje kuba nezingcabe ezikhona esibahlanganisa bobabili. Ngoba fanele okwenzeka ngapha kwenzeke nangapha. Akumelanga ukuthi sisebenze umama kuphela bese ubabe yahlupheka. Akwenzeki lento ukuthi imali bahlanganise bese idalo ziyaphakama ziphakame ngoba zithi thina labantu sibahlanganise thina asifuni bahlanganiswe umuthi. Ngoba siyithi sibahlanganisile akwenzeki. Ingakho pastor kubalekile ukuthi lento fanele sihlolele kuqala.
asivele nje ufika ukokode uthi ngizofuna lesikhonkwane fanele sibone ukuthi sibuze edalweni ukuthi ziyavuma na and zisinikeze nesizathu mhlawumbe ukuthi sibone ukuthi kungenzeka into ekanje masingayenzi le uyabo mhlawumbe kuyenzeka uthola ukuthi umuntu wesilisa yebo uphiwe lo muntu wesifazane kodwa bese ebalula kakhulu amehlo wakhe agijime kakhulu bese bethi abantu abadala hayi siqoqeleni yena ngoba sikhethile vele uma sibani bani ukuthi abakhona bahlanganiseni ngoba siyabona yona yovusa ikhaya okay okunye ngifuna ukuthola la kulesikhonkwane sothando lesiyabona awukho nomthelo omubi ngokufaka nje into egazini mhlawumbe ayibi na umthelo ngeke ihambe ibe long term ibe nomthelo omubi kulabantu ngoba lento isegazini manje no so far bengakazibe nobungozi iyaphileka ayikazi nobungozi asikaze sithole lo feedback ukuthi kunobungozi emva kwaloko benzakalayo into ebalekile kodwa ukuthi sithole imvume kubantu abadala uma kungavumi idalwa zalabo bantu bobabili hayi asiqhubeki so uma kwenzeka oyedwa bese uyafake kwezakalana lapha nasiphola isikhonkwane sokusebenza noma sebese niyasikhipha sikafile lo yedwa phela ufuna uqhubeke manje kahle ke pastor asiyilungise le ndaba yesikhonkwane sothando asisho ukuthi awusezukubona omunye umuntu ngaphandle asisho ukuthi imizwa yakho ayisezukubona kodwa kuba nento engathi mhlawumbe sizothini ivuselela unembezi ukuthi ungakhohlwa ukuthi unekhaya unomndeni unomama unobaba wekhaya akusho ukuthi emva la umama ehamba khona usuzohlala usemva kwakhe la ubaba yakhona akasakhona nokuyoshisa inyama yohlala nabanye obaba ngoba uselandelana nomama cha sibi kanjalo kodwa sikakhulu ngokubamba le edalweni futhi uma isehambile omunye vele phela usehambile wayojona waya kwelamathongo uma bevuma uyomthola omunye umuntu ayikho into evaliwe abantu sebashadile ke sesiyaphetha vele sebayashada mhlawumbe udala bashada kodwa le ndoda yamolo makho ukuthi akazinzile muhle ushama flat every day bambiza yabona noma akabathembi lemsebenzini noma lo wesifazane yabona le ndoda ikhaliphile le ubhusha nje impela okhaliphile ogenca kwasana yabo sebashada vele kudala base ngasemisa lesikhonkwane sothando kwesinye isikhathi yabo abantu asebashada kudala nakhona siyasibuke ukuthi ingabasebenzela or ngeke basebenzele esinye siyasisebenzisa isikhonkwane lesokuthi senze sure ukuthi ubaba ulala ekhaya ubuye ekhaya ukhumbula ekhaya lakhe kuba isikhonkwane ke lapho asibi segazini siba sekhaya mabe nomuzi mabe nendawo sifakwa ekhaya emhlabathini ukhumbule lo baba ekhaya yedwa nomama naye kodwa kwazi ukuthi ilapha ekhaya noma ngenzani ekhaya ilapha hayibo ungathi kusho lo mama ngakwazi ukujola kodwa akhumbule xa uthe nginendoda nalo baba ngakwazi ukujola kodwa buyakhaya yilo asisondo ukuthi angisajola ngaphandle pastor ukuthi umuntu angajoli ngaphandle inzima ukuyilungisa leyo ngoba njengoba ngishilo ukuthi nesikhonkwane sothando asimvala amehlo nethi uba nonembeza ukuthi azi ukuthi kube nalelo vadlwana lokuthi nginomuntu manje khona lalezi inhlobo osibindi uyabulala sibindi uyaphulisa ethi inhliziyo iphuma ngaphandle ethukile kodwa athi lapha emlilweni inyasha kodwa ngezona lezi zokuthi sibamba umuntu akulandele ngemuva cha la ekhaya asikakazenzi lezo asiphethe ngelithi ke lesikhonkwane sothando sikhona yebo lo uyayibona le ntombi ngomuthi uyayishaya ngomuthi uyayiphephetha ikhafula noma lo esifazane uyayithanda le ndoda uyayiphephetha ikhafula siyakwazi lesikhonkwane lesi salothando kuyivimba zonke lento lezi ukuthi lezi ikhafula ezingaba khona be protection yona lento bengisho ukuthi yabo masingicaba nje so siyavika akusho ukuthi ngeke kufike kuzofika but angeke kuhit ukuthi umuntu azashiye abaleke ashiye konke ni protected nemshadweni wenu niphakathi nje kwiring kodwa ivunguvungu singaba khona eceleni kodwa niphakathi nivikelekile amehla asazobona hambani nothatha isikhonkwane sothando njoba lokhu umbotho vela akathembisi lo muntu wakho uyambona na
uyamazi so mbambe kaningi ifoni yakhe ayithembisi thatha isikhonkwane sothando niphile kahle nikhululekile sitholakala kuphi e-evenda kuye nomelaphi lo dokotela uzanile nani nizothola lento Kuleba oyo Jesu siwe ni pasi na matulu kuleba oyo Baba siwe ni pasi na matulu kuleba oyo Jesu siwe ni pasi na matulu